Nginibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami ngiguStufuza Dlangamandla Zulu. Lezi izimfihlo la khona sikhipha okungaphakathi suke sifisa ukuthi singakugonyuluka manje. Iyona platform le, ilona thuba esinikeza lona lelo ukuthi nikhiphe okade ngaphakathi. Ngifisa ukuthi thank you so much kusisi Nonhlanhla Mamelo Zondi ukungibambela ihlelo sami sengibuyile-ke. Nakhona futhi angibuyile kakhulu kodwa nje kodwa kusala ngibuyile. Namhlanje ngivakashela usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le akade efihlile esifubeni sakhe afisa ukuthi namhlanje ayigonyuluka sesimuza ukuthi engabe usiphatheleni sabona. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngiright nami. Ngiyakwamukela kuhlelo. Ngiyabonga ukwamukeleka. Ngicela uvele ungitshele nje imfihlo yakho iqala eqaleni uze ufike nayo ekugcineni ungashiyi lutho. Okay, mina wakwaMashu. Imfihlo enginayo imfihlo ebhekise kuyi-boyfriend yami. Bengifisa ukwazisa i-boyfriend yami ukuthi angisakuthandi ukumkhotha ipipi lakhe cause alisokiwe linjalo ngazothi linephunga. Manje inkinga ngazi ukuthi ngingamtshela kanjani. Senesikhathi singakanani indawonye noba-2? Sesithanda neminyaka engango-3 years. 3 years. Yebo. Injani i-relationship ngale nje kokuthi ngale kwesitho sakhe? I-relationship i-right yona ukuthi into esiphazamisayo iyona le ayithandayo cause ngiyabona ukuthi izogcina isiyenza ukuthi uthando lesi libe toxic cause njalo mayecela kumina kuba buhlungu ngaphakathi but ngingazi ukuthi ngizomtshela kanjani cause into engazi ukuthi i-insulting kuyena. Nihlangane kuphi? Sahlangana ku-December eBhishi siqala ukuthandana kuze kube yimanje nje sisathandana but yena nje uyabona ukuthi into ayikhonzile le ngake ngamtshela ngokusoka but akazazi atshengisa i-interest ingakho sengize ngacela le platform ukuthi ngisize. Uneminyaka ubhutisa? Ubhuti engithandana naye una-29. 29? Uthi uhlalele ningasoki? Angazi cause njalo mengimtshela ngokuthi akayosoka akaze atshengise nje ukuba nomdlandla wokwenza lokho. Akathandi. Yazi khona omunye futhi Jesu aseshow. Khona omunye wabuza ukuthi lezi inyama lezi eyikhishwa yisuka aziyiswaphi. Mhlawumbe akeze eyibuza lokho ukuthi eyakhe ngabe izoshona kuphi. Mhlawumbe uyibuza lokho cause mesixoxa njalo benokuthi into azalwa enayo akasiboni isidingo sokuthi azayikhiphe emzimbeni yakhe cause uNkulunkulu ayinenhloso ngokuyidala bese eyikhipha uzobe seyikhiphelani. Kanti akabona ukuthi lento iyasiphazamisa okwangempela. Nephunga eliphumayo nje angilithandisisi kuyena. So wena uyamthanda inkinga nje ilena. Ya ngiyamthanda yena inkinga nje ukuthi iphunga eliphumayo nanokuthi angik-enjoy ukumkhotha kahle enale nkinga le. Umuntu wokuqala wakho lo uthanda naye noma bakhona abanye aba-before? Bakhona aba-before. Ababesokile? Ya babesokile. Uma ungangichazela what's the difference kumuntu osokile nongasokanga? Umuntu osokile I think yini lo oyifuna kulomjida lo njengoba uthi akahamba yosoka yini lo oyifunayo ongayizwe ekade uyizwile kulaba ya abasokile? Awukho umehluko enguzwayo kuyikona ukuthi kuyakuvikela kwizifo engase uyithole kwezocansi nanokuthi umuntu osokile nje kuyazwakala kahle kuyena okudlula ongasokile. Ungasokile. So yena i-personality yakhe injani? Ma uvele umtshela nje lento le and umtshela kumabona kude awukhulumi naye ubuso nobuso mawubhekile uzokuthatha kanjani? Kungcono ngoba ngizozizwa ngiprotected cause umuntu onolaka mengase ngimtshele nje ngimtshele sizoba u2 I think mhlawumbe ngingazi escalate mhlawumbe agcine esengibeka isandla noma kugcine sekuya kude sesimemezana ngamagama sesithukana and angifuni ukuthi kuze kube njalo. Wayebeka isandla before? Akazazi angibeka isandla but ngiyambona ukuthi umuntu onolaka. Okay. Uyena ukuphi manje mhlawumbe singamthola emsebenzini noma usekhaya noma uyikhiphile? Ngiyacabanga ukuthi usendlini njengamanje. So mesingamfonela manje singamthola? Ngiyacabanga. Alright, ngicela ukuthi simfonele. Hello? Sawubona unjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami unalithuba singakhona ukukhuluma? Ya, anginankinga. Alright, ukhuluma noStufuza Dlangamandla from iBlack Life TV. Yebo sisi. Uhlelo la sithi khona sikhipha izimfihlo. So ngihleli ne-girlfriend yakho namhlanje. Ucela ukukhulumisana nawe bengicela nje umnikeze ithuba. Hayi, anginankinga ngicela ukumuzwa. Akunankinga ke.
Sawubona Thami. Unjani sithando sami? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila baby. Into engenza ukuthi ngize ka-Black Life namhlanje ukuthi ngi-concerned mayelana nendaba yakho yokuthi awusokile. Cause njengoba ungasokile uwumuntu othanda ukuthi ngikukhothe ipipi. Isikhathi esiningi angik-enjoyi lokho mina cause awuhlanzekile ngaphansi. Khona nephunga liya liphume uma ngabe ufuna ngikwenze lokho. And lokho akukho good for i-health yami nami njengomuntu wesifazane ukuthi ngifake ukungcola ngaphakathi. So ngiyathanda ukuthi uthole usizo nami usizakale. Imake. Kahle understand ukhuluma ngani kahle la. Shothi wena uchaza ukuthi uthatha imfihlo zami wayisakulo Black Life yakho ngitshena ngayo. Yini yani le oyenzayo kahle understand mina. Inhloso yami ukuthi uthole usizo ngoba ngiyakuthanda and ngiyabona ukuthi lento ayikho right. Kwayimina ayingiphathi kahle lento ukuthi umuntu wami unephunga. Ngisho senza isex asisayi-enjoy usheshe uchama uyiqhude nje angineliseki njengomuntu wesifazane. Nami ngiyafuna ukubona ushintsho kuwena kwi-performance yakho njengendoda. Imake. Angikaze ngitshene before ukuthi mina lesitho engazala naso ngifuna ukuhamba naso. Ngeke ngikwazi ukuthi mina ngisoke. Wangifica nginazo. Lokhu kunuko kushoyo wena ikuphi kusuka kahle. Njengoba ungasokile phela kungcolile khona uphuthu ngaphakathi kuwena epipini. Ipipi lakho liyanuka and mina ngeke ngize ngikwazi ukuhlezi ngikhotha ipipi elinukayo ngaso sonke isikhathi. Awuhlanzekile kumele usoke ukuze nawe uzovikeleka nasey'feni ey'khona emhlabeni. Mamela ngutshela. Sonke lesi sikhathi mina nawe sithandana. Sonke isikhathi ubukwenza lokho namuhla usunenkinga. Usubona ukuthi uhambe uye kulawo Black Life ongitshena ngabo for ukuthi uzongitshena ukuthi ngiyanuka mina. Futhi ngiyahlambalaza kahle. Angikuhlambalazi ngifuna uthola usizo wena uyak-enjoy ukuthi unuke isiso sangasese umfana. Ngithi mina mengishona phansi ngizwa amaphunga engingawazi. Ngifuna usizakale ngitshengisa ukuthi ngiyakuthanda. Indaba wena ungakuboni lokho kanjalo. Hayi awungithandi mina ngibhedela kahle awungithandi hlobo sidalo awukwazi umuntu ukuthi uma umthanda uyokhuluma le kude into engakutshena yona yenza lento engakutshena yona yibi isidingo sokuthi uyokhuluma lapho ukhuluma khona ungitshela ukuthi ngiyanuka mina ngiyasaba ukukutshela live ingakho sengifuna usizo lesithathu oluzokwazi ukuthi lisisize kule nkinga cause inkinga le ngeke njalo mina mekumele ngikukhothe cause umuntu othandayo ukukhothwa ngazi ukuthi mhlawumbe awuzizwa ukuthi uyanuka njengoba uhlezi ufuna ngikukhothe njalo. Mamela uyintombi yampela ngiyakuthanda yes kodwa umsangana ngizwani nawe yes uyangisanganela ngalento oyishoyo ngoba mina lento oyishoyo ngiyazi and 2 lokho kunuka okushoyo mhlawumbe ukuzwa wedwa noma wena onesichitho ostandele wena endukelayo hayi ukuthi mina enginukayo lento oyishoyo angi-understand ukhuluma ngani kahle uyangidida. Imina ngisuke ngikhotha nje imina engikuzwayo lokho manje uma uthi awukwazi kanjani wena usuke ufaka umlomo wakho wena usuke usondeza amakhala akho uma ngisuke ngenza lokho noma imina. Every time mina ngihlezi ngigeza phambi kwakho ngilivule ngigeze phambi kwakho lolu phutho oshoyo kwakuphuthulana iluphi uphutho engihamba nalo mina ngoba anginaphutho la ngaphambili ngigeza phambi kwakho emva kwalokho ke before ngibe nawe mina ngiyayiklina kuqala ikuphi lokunuka yini ungafuni wena ukusoka njengabo bonke abafana abakhona emhlabeni. Angifune kusoka ukuthi wena wazwa nomuntu osokile angifune kusoka mina manje uyak-enjoy ukuthi uvele usuke uchame nje sithi siqala wena usuyachama ube yiqhude nje uyak-enjoya lokho. Mina mangizuba umnandi ngiyenze njani mangizuba umnandi mawuzuba umnandi soka phela ube indoda nawe ufane nawo wonke amadoda. Lokhu kusoka ngingakafiki wawubatshela kanjalo. Mina ngitshela wena ngoba ngithandana nawe ngithanda wena. Mina yabona le ndlela enza ngayo awukhombisa ukuthi angithanda angizi ukusoka mina ngoba nale nyama ngiyazi ukuthi ishoniswaphi yes inyama yami mina mangifika uNkulunkulu ngasayithola lenyama le uzothi mina yimuthi ngithini yazi uyangiconfuse and uyangidisappointa the indlela owenza ngakhona yazi uyangidisappoint. Ngikudisappointa ngani ngoba mina ngikufunela usizo ngoba ngiyakuthanda. Mamele anginasikhathi salento njengamanje mfethu awufike endlini sikhuluma ngoba hle uyangidida ngalento yakho yenzayo ngijwayela kabi angazi ukuthi ngifike kanjani endlini ngizowazi kanjani ukuthi mina yini engizoyithola endlini mase ngifika cause uyahluleka manje ukona up uvume into engiyibonayo mina ngoba ngikuthanda. Ungani kuze yonke lento ikhulunywe on the phone ngoba phela lento wena wangitshela face to face ngakutshela ngathi mina angizi ukusoka wathi wena ngathi mina ngiyeke mawuthi uyahluleka ukuthi ke uqhubeke nami ngasokile yabona wathini wena wathi uyangithanda nakho lokho ukuthi angisokile kwami and uya-enjoy awungenza isilima shothi. Phela ngi-enjoy ukukhotha into enukayo ngi-enjoya kona ukuthi ngiyakuthanda. Inkinga yakho ukukhotha angithi ukukhotha inkinga yakho. Yebo. Inkinga mina ngoba ngiyakuthanda ukuthi ungikhothe njengomuntu wami uthi ngenze njani. Soka phela utshengisa ukuthi uyakuthanda.
Cause mina ngeke ngize ngikwazi ukubekezelela iphunga njalo. Kwayona leyo nto izongigulisa ngibe nezifo engiy'tholayo ngokukhotha into enuka engasokiwe futhi. Mamele yabo njengamanje uyangiconfuse angizokusoka yeso. Mawuthi uyahluleka ilokho ngiyeke impela yeso. Ngiyakuthanda impela kodwa ke kuzodlula. Mawubona ukuthi awu right for umuntu onjengami ngiyekele. Hayi okay ngiyakuzwa. Hawu sevela wakhetha ukuyivala ifoni? Yebo. Ey, uzizwa kanjani usukhulumile-ke naye-ke? Hayi alukho ushintsho olukhona cause ngiyabona ukuthi akafuni ukuvuma. Uyangilwisa. Kunalokho ubone ngathi mhlambe ngiyamhlambalaza kunokuthi abone ukuthi ngiyamthanda ngifuna ukumsiza. Kwaze kwanzima. So mawubhekile i-relationship isizoba kanjani ukusuka la kuya phambili? Angiboni ukuthi sizoba right. Cause naye lokhu sekuthathile wakufaka enhliziyweni akaboni ukuthi njengoba ngikhuluma kanje ngoba ngifuna sizakale ngifuna uthando leso liqhubeke liqine. Manje ukuzwa ukuthi bayakhona abanye abantu abathi i-relationship yabo mayingahambi kahle. Abasebebheka kwezinye indawo mhlawumbe uthola ukuthi njengoba ungekho right uyithola usumtholela umnako wabo. Wahamba wafika ngokucabanga mayelana nesimo esinjalo. Hayi ngumuntu oyihloniphayo vele mina ngikholelwa ukuthi uma unenkinga nomuntu kumele uchithe okungcono umshiye umuntu mhlawumbe uthole omunye kozonginelisa kodwa nje akukaze kuze kufike lapho. Awukazi ucabanga ngomthole umnako wabo. So ufuna ukushiya i-relationship mase ubheka umunye? No angisho ukuthi mengiyishiya ngizobe ngiyishiyela ukuthi ngibheke omunye. Sengingaqale ngihile i-relationship sengayiqhamukela mhlawumbe endleleni. Oh hayi ukuthi wena ujahile. No hayi ukuthi ngijahile. Ngizomlinda yena ngibone ukuthi wenze njani cause uthando likhona for yena. So if akasoki nje uyahamba ke? Yeah if ngiyabona ukuthi mhlawumbe kuphele u3 months down the line angilibona ushintsho lokuthi uyafuna ukusoka hayi sengizomkhulula nami ngiyibona ukuthi ngenze njani ngempilo yami. Uthando selizoqhamuka in the way. Imake uthe yena wavuma wena wathi uyamthanda nokungasoki kwakhe. Kushintshe phi manje? Akushintshe indawo ukuthi ngiyabona ukuthi leli Wawungazi ukuthi uyathanda ukukhothwa. Ngangingazi ukuthi uyathanda ukukhothwa and ngangingakali notice leli phunga leli. Manje selibele libuyile ngiyabona ukuthi nami ngizogcina sengigula nami cause ukukhothwa usukufaka ukungcola kahle kahle emlomeni wakho. So ngaphakathi nami leyo nto izogcina isingidamage. Ungathini kosisi bethu ababhekene nalesi simo kodwa abasabayo ukukhuluma nabantu babo ukuthi basoke kodwa bahlukumezeka ngamaphunga yonke lento ukungcola nani? Ngabatshela ukuthi damo udembesela ukuthi uvumelana neqiniso umelana neqiniso idamo nawe udamageka ngaphakathi. Umuntu akathatha istand ayekho umfana in control of impilo yakho ukuthi ungaze ungangamtshela iqiniso if lik affecta ngaphakathi nawe as umuntu wesifazane. So fanele ukukhuluma. Kumele ukhulume thiwe engakhali ifele embelekweni. Ngikufisela inhlanhla ke mewusekuthi niyahlangana nomuntu wakho niyakhona ukubonana mhlambe kohamba ayishintsha ingqondo niqhubeke kahle ne relationship yenu. Siyabonga kakhulu ukuthi uzivakashela uhlelo lezi. Ngiyabonga nami. Mbukele lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare nanokuthi bakithi siyacela zinsizwa zakithi sokani bakithi siyanicela ukusoka kuhlanzekile kakhulu kusondelene kakhulu futhi nokuzithanda usubonisa ukuzithanda because usuku clean siyanicela bakithi siyakhothama siyacela ukuthi nisokeni ukuze nizoba clean cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe ulike ushare ngiyithanda kakhulu bye. Black Life TV.